Hallelujah. Amen. Khona umhlabeleli othi ngafunyanwa umndeni wakaDlamini, umndeni wakaMhlongo, ihlobo zonke zakhona befundisi, ibandla lamazibulo abhaliwe ezulwini naNkulunkulu, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngihlabelela lo mhlabeleli khona lengcinyana evukayo othi mangingene ngoba izulu yini labani kusho ukuthi la sihlala khona. Kezwakala izulu hayi ukuthi liyoba kodwa lilikhaya. Amen. Manje abantu bayahlabelela ngoba bayiphike into abayishoyo, kodwa izulu liyikhaya. Uma umuntu ehlangana noJesu ngokusho kwezwi lenkosi lithi ade hlabelela undodana wala ekhaya ubaba uDlamini ethi nakukuvuka kukuvuka simba nawa athi nabu bomi obungunaphakade, kodwa thina amaZulu sithi naku kuphila obungunaphakade. Umuntu ehlangana negama likaJesu uyavuswa emathuneni akade kuwo. Jesus. Bonke abantu uJesu engakafiki bahlala emathuneni. Amen. Niyayazi le ndaba ekhuluma ngamathambo, angithi niyayazi amathambo omileyo. Amen. Hallelujah. Bese kuthiwa angaphila yini? Uthi umprofeti otshelwa ukuthi angazi wena wazi yonkosi. Uthi uNkulunkulu profeta phezu kwalamathambo. Profeta phezu kwawo. Uthi mangiqala ngiprofeta anyakaza ithambo lafunela kubo. Nikhona kwazi kwagcina segcwele ama-skeleton, segcwele abantu abangenayo inyama, amathambo elinye selihlangane nelinye nelahlangane nekhanda lofuna ithambo lomqala. Uma sekubonakala lawo ma-skeleton, uthi uNkulunkulu profeta phezu kwawo. Waprofeta kwavela imsipha, waprofeta kwavela inyama, kwasala segcwele indawo enabantu. Kodwa ngicela ukubuza, uma umuntu engenayo umoya kaNkulunkulu ungekho idumbu leza ngithi kusho ukuthi bagcwala
idumbu kwaba semoshwari. Ngihleka uthina befundisi sesijabula uma ubona abantu beyinikela bephakamisa isandla uthi Jesus uthawu baze baba banika kuhle lokho. Kodwa ngifisa ukuchazela ukusekusaya sahlangana namathambo. Hallelujah. Baningi nje abagcwele la kodwa basemoshwari. Hallelujah. Idumbu ezigcwele la zizophelezela umuntu ophilayo. Hallelujah. Ngiyazi ukuphelezela umuntu onjani ophilayo. Lalelani akusho uba kumandlala kusho izwi lenkosi. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini uma umuntu ezwa izwi lami akholwe ngomthumile unokuphila. Qedelani okunjani lalela uma umuntu amukela uJesu uthola ukuphila okuphakathi akakusebenzeli. Hallelujah. Indlela ayisebenzela ngako ukwamukela ngokukholwa. Amen. Lithi iBhayibheli lami kuyisipho sanoma ubani. Nami ngaba nenhlanhla yokuhlangana nalesipho ngo1974. Amen. Amen. Ngahlangana nokuphila okunjani? Yeyeni webantu kwaphumula ingane zabantu. Kwaphumula imizi. Hayibo kwaphumula imizi. Ababogcina bephethe ingane enephongo esifana nesami. Jesus. Kwase kwenzekile ihlobo. Ngiyathanda ukuthi kwase kwenzekile. Ngiphenduka ingane ina 5 months ezelwe. Hallelujah. Lalelani ngangihlezi endlini engangihlala kuyo ikhethini libonisa ngaphandle. Hallelujah. Ngibona kudlula umama entathakusa ekseni ngithi hawu nanku kudlula umama. Hayi asithele qhamuka omunye waqhamuke engimaziyo. Ngakhohlwa ukuthi angigqokile. Ngavuka embhedeni ngagijima ngagcwala indlu. Beqhuba intombazane. Beyilethile. Ngagcwala indlu. Bangibuza ekhaya ukuthi kwenze njani. Ngathi abantu basemnyango bavuka ekhaya. Uma sebevuka ekhaya ngazama ukuthi ngiyocasha. Babavulela abantu. Ngezwe sengibizwa ukuthi uyabizwa wose. Kwasho ukuthi angisakwazi ukuphika. Alibangibonile ngigijima ngeanda la endlini. Bengibuza ukuthi ngigijima nje kwenze njani. Ngibachazela ukuthi abantu. Amen. Ngangifile. Kwafika uJesu ovusa abantu abafileyo. Hallelujah. uJesu wangilekelela. Uma ngizohlangana nale ndaba ngiyithola ngisebenza esibhedlela sase-Edendale eMaritzburg. Kufika intombazane yaseDandi eyayisebenza kwezinye ibhedlela ezincane kuthiwa ngiyilekelele ngomsebenzi. Uma ngiyilekelela ngomsebenzi ikhuluma ngoJesu ngithi hey wesisi ungalingi ungitshele ngesonto. Angifuni indaba yesonto ungangitsheli ngesonto. Uthi angikhulumi ngesonto ngikhuluma ngoJesu. Ngamtshela ngathi uJesu nesonto into eyodwa. Wathi hayi suka wazilutho wena. Impumalanga uyayazi ngakuphi? Ngakhomba. Wathi intshonalanga? Ngakhomba. Wathi kuhlukene kanjalo uJesu nesonto. Baningi abantu abagcwele la abasontayo. Abaqabani babamba uJesu kanti ubambi amaqhubu. Hallelujah. Hallelujah. Awufika ngemnyombeni. Ngase ngibona ulo sisi uzongichithela isikhathi. Ngase ngithi wesisi awuqomile. Wathi cha. Kanti mhlambe ungizwanga kahle. Ngibuza ukuthi awujoli na. Wathi cha. Ngase ngehlisa umoya. Ngathi wesisi awukazi uqale nje athi mina nginengane ina 5 months sixoxa nalo sisizelwe. Ngathi awukazi uqale. Wathi hayi ngiphuma khona. Futhi bengashayi ngesingili. Bengashayi ngo1. Okwathi bengishaya ngedabula. Yeyeni webantu kwavuka indaba yowesifazane waseSamaria neyazi angithi. Hallelujah. Naye wengashayi ngesingili. Wahlangana noJesu uthi uJesu mabexoxa ngendaba yamanzi egcine lo wesifazane uthi ngiphe lawo makuze ngabe ngiseza ukuzokhala emthonjeni. Hallelujah. Uthi uJesu okay hambulani indoda yakho wayeseshilo
Atanayo. Hallelujah. uJesu ngoba uyabaza abantu uthi ukhuluma iqiniso umuthi awunayo usuke waba namadoda amahlanu nonke emisana u5 abanye njalo sebazi badlula nokudlula. Hallelujah. Wathi usuka waba no5 wathi nale lega6 ohlala nayo akuyona kabani yakho. lo wesifazane wangathukuthela waseqala ke xoxa ngesonto uthi kwathiwa nazi indawo udinga sokhuleka kuyo lapha entabeni nina nithi iseJerusalem uJesu hayi sifazane isikhona isikhathi siya sesifikile namanje bonke abakhuleka baba ngomoya nangeqiniso abakhula bazokhuleka ngomoya nangani ngoba ufuna abantu abakhuleka kanjalo. Hallelujah. Ikhona bazalwane lithi iBhayibheli washimbiza wabuyela edolobheni laseSamaria la ethathe khona amadoda cha la ethathe khona ini Amadoda. wabuyela khona wayomemezela wozani nizobona umuntu ongitshele konke engikwenzileyo Hallelujah. kungebe nguKristu na. Jesus. Lithi iBhayibheli iSamaria lonke lalandela wesifazane wemadoda ngoba ehlangene negama likabani kaJesu. mase bafikile emthonjeni uJesu uyakhuluma bathi kulowesifazane asakholwa njengamazwi akho sesizizwele. Hallelujah. Khona abantu abaningi abasontayo abangakazi bamuza uJesu Amen. Amen. abangakazi bamuza bani uJesu. uyasonta kodwa ukazi umuzwe wangilekelela uJesu kuyezwakala. Wangilekelela uJesu ngahlala iminyaka u4 ngingalali nabantu besifazane ngingalali nanabafana athi kulalwa nabafana manje kodwa sikukhona ke ngikhona la ngikuzwile ngingakwazi ukusha baba umhlanga ko Ben 10 la umfana umncane lala nesalukwazi nakhona ngifikanga. Hallelujah. Kwafika uJesu ngahlala 4 years ngase ngiyishada intombazane engangizalisile. Yezwakala ngangizwa ukuthi ngibizwe inkosi nje wayesifikile kimi inkosi ngizwa ukuthi ngizomemeza ukuthi ngisamemeza ngithi uJesu ingane engayizali imemeza itshela abantu ithi ubaba lo owangizala wangilahla. Ngayixoxa nonina kanti kuzofika isikhathi la inkosi ingithuma khona ukuthi ngizoshumayela ngala ezweni lakini. Amen. Amen. Ngizomemezela indaba kaJesu waphoqoka walala kanje. Kanti ngilalela nje indaba kaGogo Dlamini ukuthi uyihambele kamnandi nami ezohamba lo wami sasinaye ngigeza kade sicitha kunemvuselelo abanye abazi khona ufuna ukuthi ubaba ubonke cishe bambalwa abamaziyo fundisa ubonke iJalimani sinemvuselelo enkulu eMaritzburg ngendlela ukuthi abantu okuthiwa bayasindiswa lapho kulo mvuselelo babe u6000 sinaleyo mvuselelo siattenda naye umngami yathi ingakapheli ngolwesine lokugcina ngesonto lalelo sonto uyena wepheka nomakoti umngami kezwakala bepheka nomakoti bephekela labantu bemvuselelo besivakashela ebandleni kanti ngolwesine uzobamba indlela uma ezobamba indlela mase ngiqokile sengiye emsebenzini uthi baba ngicela ungangishiyi ngicela nami uhambe nami angizizwa kahle wayeyithwele kuyinyanga ka6 wathi angizizwa kahle ngicela ungangishiyi angase ngithi ukulinda ke wasiyageza ageza ngezwe sengibize ethi woza baba wathi ngibambe ngesandla ungisembhedeni ngase ngiyambamba ngesandla wayempetheni walala wabheka phansi njengogogo lo kade ebheke phansi walala wabheka phansi. Hawu makudlula 5 minutes ngithi hayibo ngizoba late emsebenzini angithola impendulo uma ngimphendula ngithi ngathola ukuthi hambile ngenhlanhla kwasho ukukhanjela umuntu onoJesu. Hallelujah. Kwavuka izinto ebesixoxa naye zendawo uNkulunkulu angithume kuyo uma beza abantu bezongiduduza
bethi hayi bongani ungakhali kakhulu uzothola umunye ave kumnandi kuba indoda kodwa uma ushonela uyindoda kuthiwa hayi ungakhali kakhulu uzothola uma kowesifazane kuthiwa khwiqa ngala. Haleluya. Uma ke sebekhuluma leyo ndaba umafanele ngimonge ngithi ngiyabonga ngivele ngikhulume njengohlanya ngithi ngiyahamba ngiyenquthu la inkosi ingithumele khona bavele babona abantu ukuthi ayenzani nani ziyaduma ufundisi ziyaduma ziyarara bathi ufele umfazi emncane ngakho zinjani ziyarara ziyaduma kodwa kwasho ukuthi ngimzwile uNkulunkulu okhulume nami. Haleluya. Wangilekelela kuJesu. Ngiyathanda ukusho la kunina ngahlala iminyaka ewu10 ngikhulisa ingane ayishile unkosikazi lowo ngangithe kwabo 4 years. Kwabo 4 years futhi na 8 years iphethe unyaka ka9. Ngahlala yazi yaba na 18. Ngingaginqa iminyaka ngingalali nabantu besifazana. Angazi makezwakala. Ngingalali nanabafana. Jesus. Angibalekisa lokwazi. Haleluya. uJesu engilekelele ngahlala kukhona ke laba babukhalika abahlobo bakhona ababukhali akithi manje bayabona ukuthi ngiyaphila anginayo umfazi kuthi nje wakushunyayelwa basondela kakhulu eduze baba basondelanga uma bengatholi ishatini bangahlupha kanti ngithi ngiyashumayela bathi mina sesibuya kuyena thina uMadlala mina sengibuya kuyena uMadlala balalela abantu abese qhubeka yathi ukuthi shu ayenzani nani thana ukuthi shu yena webanda ukuthi shu ngithi uJesu baqhwebana. Hallelujah. Wangilekelela uJesu after 10 years ngase ngiyashadelwa nikhona abazalwane. Ngiyaqinisa la kunini ukuthi ukhona uphila kusegameni likabani. Into sizoyimemezela la ukuthi wena okhona thatha igama lika Jesu lizokulwela lizokulekelela. Amen. Anginazi intshumayelo eziningi kulezi izikhathi ngishumayela into eyodwa ukuthi ithuna linqotshiwe. Mina niyakuhlabelela lo kangithi nithi ithuna linjani nibe nijike futhi nithi niyafa. Ngicela ke sifundele izwi lenkosi ke bazalwane ningachithi isikhathi ukuze kufike ubaba laba bavele bathi baba mfundisi bezogqibha. Isikhathi mfundisi basuke be right phela kade besebenza thina singasebenzi. Ngicela labazalwane ngizofunda amazwi amaningi la eBhayibhelini kodwa ngikhuluma ngendaba eyodwa yezwakala yokuthi ithuna linjani. Yabo njengoba ngimile eduze kwaleli bhokisi ngiyathanda ukunitshela khona isidumbu akade ehlala kuso ugogo kodwa ugogo uhlezi noJesu. Hallelujah. Uhlezi nobani? noJesu. Bathi abantu laba bangazi hayi uthuke linda ibhokisi lakhe la. Iselelesi ngesikhathi siphenduke esiphambanweni wathi uJesu usohlangana uma sengivuke kwabafile wathini nanini lalela uma ukholwa uma uphuma ngomphefumulo wakho ungena kumuntu kade ephila phakathi kwakho uhamba noJesu wakho ugogo uyihambele kahle wayilalela noJesu wakhe ngithi besinaye lapha ya eStanderton ekupheleni kwenyanga sise Standerton na ugogo engenaluthisha Tom kanjomani. Hallelujah. Kwase kufika ke lesi sikhathi ngicela ke lana ngizama ukuhlanganisa indaba eyodwa kodwa sifunda amavesi amaningi. Ngiyacela sifuna uGenesis 49 sofunda ku verse 31 la kukhulunywa khona ngokuthi bangcwatshwa lawo Abraham kwangcwatshwa lana uSara kwangcwatshwa la ngenzela ukulekelela nina ukuthi noma umuntu engcwatshiwe kodwa uJesu akasho ukuthi ufile. Angazi noma kezwakala ukuthi nini ngalokho nithi lo mfundisi ushumayela ukuthi asifi kodwa nangu usibanibani nangu nalo uhambile uMamhlongo ufile ufisa ukutshela ukuthi unamanga umuntu unjani
Ngomuntu okholwayo akafi okholwayo. All right. Sizofunda la uverse number 31 mfundisi. Ngicabanga 31 lapho ngifuna nje ukudlulisa le ndaba le ningilekelele. Funda nje lapho mfundisi. Genesis chapter 49 Yebo. verse 31. Yebo. Lapho bembela Abrahama noSara Lapho bembela khona uAbrahama noSara umkakhe. Yebo. Qhubeka. Lapho bembela Isaka noRebeka umkakhe. Lapho bembela khona Isaka noRebeka umkakhe. Yebo. Lapho ngembela uLeya. Nami lapho ngembela khona uLeya kusho uJakobe ethi naye ke ambelwe khona lapho. Kizwakala. Alright, ngiyacela umfundisi siseqe masinya. Ngifuna nje ukusheshe ngifike kule ndaba. Ngicela uvule uMarko chapter 12. Sizothinda njengabazalwane ngizama ukulekelela la ukuthi nina abazalwane nizwe le ndaba engiyigcizelelayo ukuthi asisaye kufeni kodwa ke ngithi asikufunde lokhu. Marko chapter 12 la kukhulunywa khona ngala ukuvuka kwabafile mfundisi uverse verse 18. Ngicela umfundisi anifundele from verse 18 funda mfundisi. Mark chapter number 12 verse number 18. Yebo. Khona kwafika kuya abasadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Abangakholeli ukuthi bayavuka abantu abafile. Yebo. Bambuza bathi Mfundisi uMose wasilobela ukuthi uma kufa umfowabo womuntu eshiya umkakhe engashiya umntwana. Umfowabo makamthathe umkakhe amvusele umfowabo inzalo. Yes. Kwakukhona izelamane eziyisikhombisa owokuqala wamthatha umfazi wafa engashiyanga nzalo. Yes. Nowesibili wamthatha naye wafa engashiyanga nzalo. Yebo. Kanjalo nowesithathu. Yebo. Abayisikhombisa kabashiyanga nzalo. Ekugcineni kwabo bonke kwafa nomfazi. Qhubeka. Ekuvukeni umhlaba evukayo uyakuba ngumkabani kubo lokhu abayisikhombisa babe naye engumkabo na. Yebo. uJesu wathi kubo angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkuluNkulu na. Yes. Ngokuba mhla Shintshele Mark. Yes. Verse 25 ngokuba mhla bevuka kwabafileyo abaganwa. Imani lalelani ngale banenkinga ukuthi khona lo wesifazane owagona amadodana awu7 andawonye. Manje ke ngale kuzoba umka nina nonke ninenqamlini yako oyihlo omkhulu manihamba. Uyakumkakho. Lalela ngale akugananwa kezwakala. Ayikho imndeni ngale. Jesus. Imndeni mbili. Owasesihogweni nowasezulwini. Phela. Nonke nina nje nisuke nihamba ke nibe nihambe niye emathuneni nocela nenhlanhla usukuyichithela isikhathi sakho nje. Ngale ke nanso ke indaba bayabuza uJesu uthi nidukile ningayazi imibhalo. Yebo uqedela mfundisi. Mhla bevuka kwabafileyo abaganwa. Yebo. Abendiswa. Yebo. Kodwa banjengezingelosi ezulwini. Uma bengale banjengezingelosi. Yabona nansi enye ingelosi liyathi ihlala la ekhaya. Nikhona abazalwane. Ngizwela wena njengena Jesu neshwa. Yoze uficwe ithuba lokulala unesivumelwane nendawo yabantu abafile. Qhubeka qedela mfundisi. Verse 26 kepha maqondana nabafileyo ukuthi bayavuswa. Anifundanga yini encwadini kaMose ngesihlahla ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuye wathi nginguNkulunkulu kaAbrahama. Lalela nathi ikho bengithi asiqale ngale ngesikhathi kuthiwa nanti ithuna lika Abraham. Uthi ke nginguNkulunkulu kalo Abraham onethuna. Right? NoNkulunkulu kaIsaka. No Isaka lo onethuna. Yebo. NoNkulunkulu kaJakobe. NoNkulunkulu kaJakobe na unethuna. Right? Akasiye uNkulunkulu wabafileyo. Lalela kodwa akasiye uNkulunkulu wabanjani? Wabafileyo. Lalela wena ongakholwa, wena umuntu ofile. Laba bakholwayo noma bembeliwe.
uthi uJesu bayaphila. uNkulunkulu akasiyena uNkulunkulu wabantu abanjani? Benginicela mina ukuthi musuhlala usemathuneni kuze kube segcineni. Incwadi yabaseFesu 2 ithi uniphilisile nani noma univusile nani ebenifile ngeziphambeko nangani ninezalukwazi enhlulwa isinefu ukufa lokho in lokho uhleze emathuneni ubulawe isinefu nje futhi isinefu bengisizonde nezingane lezi ezinye ezigcwele la ziyasilandela kodwa ke abanye yabona isinefu ke abanye basidla ngenhla abanye basidla ngezansi kunjalo mfundisi kunjalo uma ke sibona uphethe isinefu asikwazi ukuthi siyini kuwena noma siyindoda. Haleluya. Ungaze salukwazi uhlukane nedosha ngoba sewulele kanje liyashiya usaphila. Yezwakala ucela uJesu uthi Jesu liyangihlula idosha ngene enhlizweni ube nomusa kimi. Haleluya. Bengifisa le ndaba ukuthi uthi nguNkulunkulu wabaphilayo hayi wabanjani. Uma wena uhlezi ufile la kayena uNkulunkulu wakho angiphinde uhlezi la unjani angithi izono ziyabulala ugcwele inzondo khona phela la abasinabo la phansi kwembhede yabo okunezishuqulo zokulungisa amadoda. Yeni webantu abantu basesikhodi lalelani nale ndaba engizoyixoxa yenzeka khona lesikhodi. Omunye umama webhanji uhlushwa indoda eqonye ingaqedi. Manje uyakwabanye omama bebhanji bamluleka ukuthi awungakhathazeki wena mntana omuntu. Ahamba enyangeni usibanibani uzokulekelela uzokusiza. Wese hamba ke enyangeni usibanibani ufuna ukulungisa indoda ibheke yena. Kwakulesikhodi. Manje ke ayiwayake lapha enyangeni wafika uthola umuntu. Yathi inyanga akuthola ukudla kusashisa. Amadoda akumehambile eseGoli noma eseThekwini abuya yabona. Afike ebusuku. Kwathi ukuthi mifika indoda hayi ayikazi ukuthola ke lokho kodwa wathi ngizokulungisa kahle. Ngakusasa indoda ifika kade ihlushwa imoto endleleni yakhubazeka yazi yafika ngakusasa kuthi ifuna ukuzobona ingane. Angithi uzobona unkosikazi ukuthi uzobona yini ingane. Ayifuna ukuzobona ingane. Hayi ke kwaseke kwenzeka ke ekseni yavuka indoda yakabhutwayo bolungisa imoto ikade ihlupha. Vese izobuyela emuva ngalelo langa. Wese kulungisa ukudla kulungisa wese basi prima stove yakhe wangabukhona ugesi basakahle prima stove yakhe wabeka ibhodi ngaphansi namanzabilayo wese beka ukudla lokho kuthiwa indoda ikuthole kunjani ushuthekile insila yakhe kanti ihwaya wonke amakhwapha ihwaya yonke indawo ihwayela hey abangcolile abantu basifazane abantu bathakatha bagcwele la udlisa indoda into ayina ngeke ayidle. Hallelujah Jesus. Hayi kwasho ukuthi wenzile wafaka ke nomuthi ke lo wenyanga shutheka hayi kwasho ukuthi umfowabo lo uye lapha kabhutwayo unkosikazi wakhe lo undoda yakhe iye kabhutwayo ufika lapha umakoti wathi hawu ngoba ufike kusesekuseni awalungisa ibreakfast bakhanda imoto ayilungi kwaba semini lunch walungisa lunch kwathi intambama wathi hawa angifuni uhlupheke mfabo myeni wami ngicabanga ukuthi no tade wethu lo laphana ngeke aphatheke kabi sasudla ukudla kokugcina
ukuthi lapho ufike usathi uthatha impahla uhambe. Awuyadla indoda yadla sagcwala isisu. Yalunga imoto ilanga selibheke phansi. Awu yafika ekhaya yafika ufuthumezile lo. Hayi wafika waseshetawo kodwa ngami sengicela ungithathele impahla zami uyifake emotweni. Wathi ngicela udle ukudla kwami. Ngeke uhambe ungakudlanga. Wathi umnakwenu lo ungiphake unike ibreakfast wakunike lunch wanginika nedina kuthiwa idina lokwantambama isapha wanginika wathi kuze ungahlupheki wena ngisuthi. Wathi lo munye ngeke angithi makuyazi lento ayilungisile. Wathi ngeke ngcono ukhe noma ipune ezimbili. Wathi lo munye ngisuthi. Hayi wathi lo munye hayi ngofuna ngenzela wangena indoda eyithathela ikhwama zayo ejikijela emotweni yathi sengiyahamba. Waseqala usibanibani lo washo bese wena ujahe isebenzi zakhe eGoli. Ujahe isebenzi zakhe eGoli awusafuni nokukha nespoon nje ekudleni kwami engikuphekile. Yathi indoda ngisuthi. Yadumisa imoto seyilungile. Yathi imoto yathi yababaza imoto. Yathi washo wathi hamba Sathane kusholosele. Wathi hamba Sathane. Ngiyabona sejuluke njenganami. Nami sengijulukile nje wangile. Esijuluke njenganami naye. Azama ukuyipholisa. Wayesecabanga ke sihambile lo ukuthi ngenze njani. Ngeke phela lokudla ngikunika izingane zami. Wayesekuthatha ke wakusa la ezaleni la nilahla khona izinto. Wahamba wesebuya ke eyolala efuthela sekhuphuka iBP noshukela konke. Hawu walala. Wathi uSathane uyohamba esinda. Bamtshela ukuthi izobheka yena. Angazi noma kezwakala. Walala kwathi ekseni umethu uyavuka wathola ukuthi kunethole elilele phambi komnyango. Uthi ithole lenkomo umethu uyabheka wathola ukuthi hayibo inja yakwakhe. Ikhuluphele ivuvukile ingangethole. Weseshilo bangifunani abantu balendawo bangifunani. Hayi wabuya umqondo ukuthi angeke ngobheka ezaleni. Wafika wathola ukuthi lapha ezaleni nazi inyawo zenja. Iyona eyitike ngokudla ade kuzodliwa indoda. Uma kushunyayela indaba yevangeli nentethelelo wahayiza ethi kwakuyila esikhona. Athi ethi cishe yafika le ndaba indoda yami isemathuneni. Ethi kodwa ngibonga uJesu ukuthi kwangeninja esikhundleni sendoda. Sizomamezela ukuphila egameni likabani. Lalela nonke neneyishuqulo enibekela amadoda azochitheka namhlanje. Lalela uma ufika nje ekhaya uqale ngazo. Uye lapha phansi kombhede. Okunye okumangazayo ngicela ukukubuza wena uma ubona ukuthi indoda yakhe ayikufuni ucabanga ukuthi inyanga le cha ngiyakubuza leno yekuyona naye ayikufuni. Angithi imnike lo muntu kufa indoda ukuze kube iyona inyanga ezothatha indawo. Baningi sebehamba amatshali. Omunye azathi ngicela niphike elinye phezulu kwelinye azobe mathathu.
ajuluka bemanzi te babone ngathi uxakekile kakhulu kanti ulahlwa unembeza ukuthi bekithi ngiyayizama ingane yabantu akasena kuvuka wemakhosikazi zonke ziyaxolela Jesus. kezwakala zonke zizwe njani Ziyaxolela. ozamuntu osula amaqala Hallelujah. igama lakho ubani uJesu. uma uyinikele kuyo uyinikele kopheleleyo Hallelujah. haleluya Jesus. kabe ngidlula nje la ukuthi ukufa umthetho wako akukho inini nikwenza kube Khona. lana mfundisi ungithethelele mfundisi ngicela ukuthi ni sijambe siye kuJohn chapter 8 John chapter 8 ukuze laba bantu bangangizondi abantu bala nani befundisa iqondisanizwe manje ngiyangisetha nani ninezinjani Siqondisizwe. nikhulumizwe njengoba Linjalo. yebo ningasho kweni bafundela umfundisi uverse 51 kodwa lalela ukuze mhlawumbe icace lapha kuverse 44 uthi uJesu nina ningabakayihlo bani Sathane. qhube ufunda lapha qale lapho umfundisi Incwadi ngokaJohn chapter number 8 verse Yebo. 44. yebo Nina ningabakayihlo uSathane. kukhona abantu ongabona bakaNkuluNkulu ongakabani Sathane. bonke abangakholwa wena ongakholwa nje uyihlo wakho Sathane. Nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo. yebo Yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni. yebo Ake eqinisweni. yebo Ngokuba iqiniso lingekho kuye. yebo Nxa ekhuluma amanga ukhuluma ngokwakhe. Hallelujah. Lokho engumqambi manga noyise wabo. all right uJesu ke uyakhuluma ke la ngicela weqeke lapho ufunda uverse 51 lalela nonke lanizwe kahle Verse 51. Ngiqinisile ngithi kini uma umuntu egcina izwi lami akasoze akubona ukufa naphakade. asihambisaneni webantu baseScourt uma umuntu egcina izwi lika Jesu akasoze akubona ukufana nini Naphakade. nangu gogo kade egcinela ini kufakaza odade wabo nabanye basho ukuthi ngisho senza umsebenzi laba bafile badle inyama yabafile anabo bafile badle inyama yabanjani benza umsebenzi wabafile ngoba nabo banjani bafile Jesus. abefundisi laba nabo abafile bawuvula amatshe Yebo. asikwazi ungalivuli thina itshe bahlangana abantu laba baqhubeke bakhonza amadlozi ngesibindi benzwa abefundisi abafile nomfundisi usibani besinaye uyena obevu asingeni yabona nje kithi ngiba khona mhla kunje kube sengigcinile masebenze ezinye izinto angeni khona andibangitshela uma wami wemama webhanje umama webhanje la hlahla khona noyana nithini noya ha kanti mangihlangana negama lika Jesu ngamtshela ngathi ma wami ngithola iqiniso manje ngithola uJesu ngamchazela okoqala ngathi ngeke kuphinde kufike ingane yabantu iqhutshwa kufika uJesu wangitshela lo mzimba uyini ila hlala khona yena ngase ngithi ke 2 umhlaba usulele ngogcina ukwenzela abantu ngalelo langa ukudla kodwa ngeke ngikwenzele umsebenzi uma wami wathi uyongibona ngase ngishilo ngathi mina wemba umuke wapoka ngokuxosha ngegama lika Jesu ugcwala izinkani ngathi kodwa into engizokwenzela yona yinye ngizokunakekela manje ukuze ngingabi naso isikweletu umusulele ha ngiyanixoxela inkosi yamnika insuku uma wami uhambe na 86 lalela ngamnakekela uma wami wazi wajika wamukela lo Jesu wami Amen. wayobhabhadiswa yimi Amen. angithi thela iBhayibheli uma ulento ungazalwanga ngamazi nangomoya ngeke ungene nonke ninisonta kulamasonto lawa umfundisi abhabhadisa imine yakhe akuchele
yakubhabhadisa khameni kayise ndoda nonke nenicheliwe iphongweni ngiyaniqiniseza niyesihogweni ngetray. Haleluya. Akuyena ubaba Madlalo oshoyo kusho uJesu ekhuluma nomfundisi wathi uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone. Uyabuza umfundisi usengimdala ngingango baba uBhungani ngikhulile ngingaka ngibuyele eswini sikamama ngizalwe na. Haleluya. Ufuna ukufundela umfundisi. Lalelani ningasoli mina. Lalelani. Incwadi kaJohn chapter number 3 Incwadi kaJohn number 3 lalelani. verse number 4. UNikodima mhlawumbe siqale kuverse 3. Yeah, verse 3, yeah. uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Lalela nonke ningazelwe kakubusha eningakufundi verse ngeke ubone. Umbuso kabani? Ubonwa abantu abazelwe. Verse 4. Yebo. uNikodima wathi kuye umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Nansi indaba enkulu sengikugogo sengigugelwa amazinyo. Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Yebo. Verse 5. uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Lalelana asiphinde. Uma ungazalwanga yabona iZayoni izona ezenza into eright sibhabhathisa kuphi? Sonke sidinga sobhabhathisa umbhabhathiso weZayoni. Amen. noJesu endodana kaNkulunkulu wahamba waya emfuleni iJordan wayobhabhatiswa waze wathi uJohana angifanele ukuthinta wathi uJesu ngibhabhatisa ukuze kugcwalise ukulunga. Amen. Nina nonke ningamlandela uJesu enilandela amasontweni ngifisa ukutshela ukuthi ukhethile ukuya esihogweni wena. Amen. Ungasoli isonto lakho. Njengomenyezela indaba kaJesu thatha uJesu wenzizwi lezwe silifundile lithi ngiqinisile ngithi kini uma umuntu egcina izwi lami akasoza akubona ukufana phakade kuzokwenzeka lokho kuwena Jesus. kodwa uma ukhetha ngenye indlela kwakho uqedela umfundisi lapho umuntu angazalwa verse number 5 uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lalela nonke nina nikhethile ungangeni nilandela abefundisi laba banamanga bangixosha mina bengixoshela ukufakaza ngithi mfundisi sengamukela uJesu ngiye ukulala nezingane zabantu amaphambili umfundisi wathi hey ungezoqamba amanga la mina ngumfundisi ngizayidakela utshwala ezisholo yena futhi ngiyayiqonyelwa namakhosikazi abantu wena sudlala ngathi hamba uye kulabo abantu abakufundisa leyo nto kwadinga ngihambe esontweni lami ngomemezela indaba kabani kaJesu. Ngiyaqinisa kunina uma ningazalwa ngokusha ngeke niubone kezwakala futhi ngeke ningene. Niyafuna ungangeni nonke nifuna ukungena okwesibili niyafuna ungafi lokathe uJesu uma ugcina izwi lakhe ngeke ufe yenza izwi Jesus. Haleluya. Amukela uJesu omunye uthi ngizomamukela kanjani izinto ziyangihlula mamukele zikuhlula uyena ozoshintsha Jesus. abanye bathi ngoze ngiyeke eqala ngizayaqala isinemfu hayi thatha uJesu nesinemfu sikhona khona umnye ugogo ngale ngakithi enqudla ngishumayela ngakhona bangicela ukuthi ngize ekhaya la khona kanti bahlushwa yilwane okumagandaveyana okufishanyana kuyi2 uma kusebusika kade kuvuniwe kuyafika kothi imbawula bathi kwakunekhandi elikhulu nezandla ezinkulu nenyawo ezinkulu kodwa kufishanyana kuyi2 fike kothi imbawula uma sekulambile kuphake behambe kolala la kulele khona ingane zithi niyasibandisa uma benekile umbila wabo
phezulu endlini andawo izindlu zamaflat neyibona hawu kugibele namasaka kuzolayisha la kuya nako kubo manje ke bacela ukuthi angilethe indaba kabani abangitshelile lento engixoxela yona ngiyizwa ngoba sekuvela uJesu Jesus. sebechaza ukuthi hayibo sikubize ngoba sihlushwa ilezi zinto Amen. kodwa nje bathi angilethe inkonzo Jesus. ngafika ngashumela bayinikela bonke ekhaya bayinikela nomakhelwane ngashumela ngathola ithuba nje ngashumela 2 weeks ngifaka imbhobho ngenza imvuselelo bayinikela abantu bayinikela uthi ugogo wala ekhaya uthi awe mntanami ngiyabonga sekuphela iminyaka emithathu sihlushwa ilezi zinto engixoxa ngazo uthi sengenzi ngaye inyangeni ngahluleka ngaya kubathandazi sahluleka kwafaka izintambo zezayoni zahluleka kwathelwa amatsayi kahluleka uthi egcineni ngalanda iphambano sasemaromini esicobezelayo sahluleka uthi egcineni ngathola inyanga eyathamba othenga amasikela u4 Jesus. muso wathengile amasikela u4 bese ke kuziwe la ekhaya lamasikela azobekwe emakhoneni amane umuzi ukuze silone singangeni kodwa ke manje ke kwasekuthathwa lokho okusikayo kwayikona okugcitshwayo ngiyibona le ndaba lokho kuyikona okunjani kwavela lokho kuyinduku ngisho ngabe impela nokuthiwa kwakuzana ukuvika kuzosikwa yini ilwane Jesus. andiyabona nelogic nje yakhe yakutshela umqondo wakho ukuthi hayi kodwa ke kwathathwa bathatha imali yesalukwazi sasala nosizi kwase kufika leli gama elimenyezelwayo Hallelujah. igama likabani lalelani uma sebamukela uJesu sesiyahlela ke inkonzo yokubhabhadisa nje sixoxa la kunini ukuthi uma umukela uJesu hamba olahla umuntu omdala kezwakala Amen. manje ugogo nawe wayishayela ke idosha ke lakhe uJesu umsizile kodwa ke usayidlela isinemfu bese sihlela ukubhabhadisa nanqumeke na ukuthi naye uyahamba uyolahla umuntu omdala bese ke eshiya kahle ke idosha lakhe sambe ke abhabhadisa ugogo umesebuya ke useqalekile athi uthi uyafika edosheni njengoba eneyinikele kuJesu athola ukuthi le isinevu sesiwumlotha athi kodwa ngendlela engiqaleke ngayo ngizoshaya umlotho nje ngobunjalo awu awudonse umlotho uthi washawa yikhande wagcina ngalelo langa Jesus. kade ezama ukuphikelela kodwa uJesu wakwazi ukumkhulula Amen. angazi noma kezwakala ingakho sithi thatha uJesu uqala Jesus. kwayisho labantu laba abahlabelelayo bathi thatha uJesu umfake enhlizweni wena uzobona ubumnandi obulapho ishobo thatha uJesu umfake enhlizweni hawu ubumnandi obulapho hawu thatha uJesu hayi bomthatha Fake enhlizweni hawu uzobona ubumnandi obulapho. niyayibambezela khona ubumnandi obusikobo kuKristu kuyezwakala Hallelujah. ulahla into zezwe ujabulile haleluya Amen. into zezwe uyilahla unjani ujabulile lana ke bengicizelela le ndaba uqedile umfundisi lapha ngicabanga ukuthi ungilekelele lalela wemfundisi ukuze ngibaphele ngazi ngoba uyanini la kuleli langa lezwela ngala verse sihlangana noma kunje awubanike uIsaiah 28 Jesus. Isaiah 28 lale ngishilo ukuthi ngizonika amavesi amaningi kodwa ke umgomo munye ukuthi ukufa kanjani kunqotshiwe nizwile ukuthi ngalana lithi iBhayibheli uma wena ugcina izwi lakhe ngeke ukubone ukufana phakathi labantu abanamanga bakhuluma uma ufuna uqhubeka lapha engafundanga khona uqhubeka lapho bathi wena uzenza bani noAbraham wafa angazi makezwakala wena abaprofeti benze njani baqamba amanga umuntu okholwayo akafi kusho uJesu
Yabona mfundisi, njengoba nivutha kangaka, nivuthe niqondise nezwi. Akushongo ubaba uMadlana. Kusho bani? Jesu. Ilone lithi uNkulunkulu wabaphilayo, hayi wabanjani? Wabafileyo. Ngifuna la nifundele la ukuthi nonke niningakholwa nikhethile. Uvesi bamfundisa. Umfundisi wangilahla nje. Ubheke lapha ko 14. Ubheke lapha ko 14. Iza 28. Ubheke lapha ko 14. Lalelana. Ncwadi kaIsaiah chapter number 28 verse number 14. Lalelana. Ngalokho izwani izwi likaJehova. Izwani izwi likaJehova, yebo. Ninabantu abadelelayo. Ninabantu abanjani? Abadelelayo. Lalela uyanazi uNkulunkulu noma ngingakhulunywani kodwa ninjani? Siyadelela. Jesus. Ninabantu abadelelayo, yebo. Enibusa laba bantu baseJerusalem. Yebo. Ngokuba nithe senzile isivumelwano nokufa. Lalela bonke abantu abangakholwa ngiyachazela nomhlamadu ungazi wena ongavumi ukwamukela uJesu wenze isivumelwano, you made a covenant with death. Hallelujah. Nokufa nonke angiphinde nonke nini eningangivumi uJesu nenze isivumelwano nani? Nokufa. Yebo, qhubeka. Sivumelene nendawo yabafileyo. Lalela wenza isivumelwano nendawo yabanjani? Yabafileyo. Ingakho lithi iBhayibheli nihleze emathuneni. Qhubeka. Lapho isiswebhu esikhukhulayo sidlula. Yebo. Asiyukwesehlela thina. Kusho laba abantu abanesivumelwano nokufa ukuthi ngeke zisithinta izinto ezithinta abantu ngaphandle. Ngokuba senzile amanga. Yima benze ini? Amanga. Yeyeni webantu basesikhodi nisawalandela amanga. Bangaka bagijima abaprofeti. Hallelujah. Ababuza indaba zabo. Jesus. Baqhathe nomakhelwane. Hallelujah. Ngokuba njokuhamba ugogo ehambele kahle bakwethu ngophela kukahle kabi lokho hamba ninichazile nonkosikazi wami wahamba kanje ngithi uhambele kahle hambele kahle bese beqala ukuthi ngeke asiye kwabanamanga bakhohle induku sobuza ukuthi ubani benzile amanga abe isiphephelo sabo. Lalela ngeke akusize emhlawolaka. Hallelujah. Amanga ngeke enze njani? Ngeke akulekelele. Kodwa umuntu okulekelela uJesu oyiqiniso. Hallelujah. Uyena usho njalo wathi mina ngiyiqiniso nendlela nokuphila ngithi. uJesu. Qedela mfundisi lapho lalela. Ngokuba senzile amanga abe isiphephelo sethu. Yebo. Siqashile phansi kwenkohliso. Bonke abantu laba abangamfuni uJesu baqashe phansi kwenkohliso. Baqashe phansi kwamanga. Qedela mfundisi. Verse 16. Yebo. Ngalokho ithi inkosi uJehova, bheka ngibeke eSiyoni itshe lesisekelo. Bese lithi ke ngiyabeka ke manje eSiyoni itshe legumbi. Itshe lesisekelo. Itshe linqatshwa abakhe. Hallelujah. Right. Uma silibekile kwenzeka njani qhubeka mfundisi. Itshe elivivinyekileyo. Itshe elivivinyelekile yebo. Itshe legumbi. Itshe legumbi. Elinqabileyo. Yebo. Lesisekelo esiyiso. Isekelo esiyiso. Okholwayo kayikubaleka. Okholwayo kayukujapha, okholwayo kakubaleka, yebo. Ngiyakwenza ukwahlulela kube ngumucu wokulinganisa. Qhubeka mfundisi. Nokulunga kube ngumthofu wokumisa. Kuvele nokulunga, yebo, qhubeka. Isichotho sihlwithe isiphephelo samanga. Laba bantu abaqashe emangeni kuthiwa kuzofika isichotho sizosisusa. Amanga akhukhule indawo yokuqasha. Yebo, lalela uninihlezise, lihlezi inqunu. Nonke ninabantu enibaleke kuJesu, nihlezi bani? Ni naked, yebo, qhubeka. Futhi isivumelwano senu nokufa siyakuchithwa. Nasoke imfihlakalo uma sekufika idwala.
Kuyezwakala. Isivumelwano ebesisenze nokufa senziwa kanjani? Lalelani, njengoba ngibona ngime phambi kwakho lo mama wami engikhuluma ngathi wabhabhadiswa yimi, wengangibizi ngingane yakhe. Wefika balezi amaswakha u8 athi ingane yami mina ngunumber 5 athi befika kunumber 5 angitshelile ekhaleni athi udoti lo ngangconto wafa ngesikhathi ngizuzala. Ngize ngicabanga ukuthi ngamphiwa. Ngithi akangidedanga kanti wangithwala inyanga ezu9 uxawe udoti. Wafika uJesu iwundlu laseCalvary. Idwala kezwakala. Umefika uJesu kwajika yena lo mama wengibiza ngodoti ngaba ingane yakhe. Hayi bongidlile imali kama wami. Impesheni. Ngingambambi inkunzi. Ahlale kubo bonke laba abanye. Ngitshelwa uyena uma sefika kumina. Athi ne ngahlala kabhuti wakhe inyanga engaka. Athi ufune imali ngikhipha 100 rand. Khama ngohlala kasisi wakho. Mayifuna imali ngithi anginayo nganika 100 rand. Bese hlala phansi enabe. Ezela okhalo. Wayineduku elihlala kuphi? Okhalo. Uba nje bengiseduze khamba ugogo bengizophuthuma lapho. Haleluya. Athi bese donsi iduku lakhe lihlala la. Athi mntanami uNkulunkulu wangibusisa ngawo. Haleluya. Ngisibusisa ngoba sekufika idwala. Haleluya. Itshele igumbi. Haleluya. uJesu. Bese khipha imali. Ngiyakwazi isakwazi sikhiphe more than 7,000. Sithi bengibekele wena mfana wami. Kodwa Nkosi. Mina lo nganginjani? Athi ngeziwe. Ngiphumile sivumelwaneni sokufa. Haleluya. Lento ade ibona kimi enza angibize ngodoti ayisekho. Amen. Kufika umuntu ohlanzayo. Jesus. Haleluya. Amen. Jesu wangenzela umusa. Izwakala. Ngayidla imali yesalukazi. Kamnandi. Ngasinesa nawo. Bengeke isithengeleke imvu. Hayi lezene eqinile. Lokhu kuthiwa ilembu. Ebusha niyakubona lenyama ethambile ngithi ma idla ngoba uma sewudlulile la uyobungasadli. Hayi lamakholwa namanga afika athi abalambi abakithi abasoma besweli abasoma besweli imali kube ibona abasho bathi uyaluza oyimvana aneda hambe imvana isekho. Jesus. Haleluya. Ulambile njothi abayithutha laba abantu abangekho ubona bezithutha kakhulu nihlabe nithi nihlabela bona bangadli ngisho iqatha kudle nina noshombeni Njalo baba. Abalambi abasom ngamtshela ngathi mama ngizokunakekela. Bakwethu ngamondla uma wami wazathi umntanami kodwa ngiyabonga uNkulunkulu wangibusisa ngawe. Njengithi wenginika mina u7,000 bese ebiza imakoti athi koti oza koti. Bese eza ke naye afika amnika u300 rand. Jesus. Umehluko lo 7,000 ngizowudla naye. Hallelujah. Jesus. Haleluya. Kodwa umphile. Wenze njani? Nina ke ningigula lekhana. Ungideke imali mina. Akangifuni mina uthanda indodana yakhe. Umethanda mina uthanda nawe. Haleluya. Iwundlu laseCalvary. Ngiyanicela wentombi elapho ngemuva. Nangu uJesu. Balekelani kuye phumani esivumelwaneni nokufa kezwakala. Phuma esivumelwaneni nani? Ningenze isivumelwano nendawo yabafili. Ngoba uma wenze yona vese yabona nje njengoba ubugogo bengakholwa. Ubugogo ngabakholwa. Ngoba nje sihlangene la nayo uyakhala la ekhona njengesiceli. Njengani? Esaphaphame Hades. Khona ngenhlahla ugogo ulungisise nganeno. Hallelujah. Ngicela ukukubuza into olungisile wena. Uba isikhathi sami.
ngicela ukuthi ulungisile yini wena ulungisile noma umuntu owenza isivumelwano nokufa nendawo yabanjani bengikucela egameni lika Jesu ukuthi shintshe isivumelwano sakho namhlanje nezwi lenkosi liyagcizelela ukuthi ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlela kaIsrayeli nikhona sathi bafundela lapho mfundisi Hebrew 10 sengiyaqeda Hebrew 10 ngishithi ngizofunda amavesi amaningi kodwa ngizama ukuchaza indaba eyodwa ukuthi nina ukufa kanjani nizwile ukuthi uma ugcinizwa usafa ngithi uma ke nithi ufile vese umuntu osukenza isivumelwano nokufa wakhetha indawo yabantu abafile wangamvuma ubani nonke ningamvuma uJesu noma uyasonta noma unesikhundla esontweni unjani isho unjani ufile verse 8 to 10 lapho nginesivumelwano ngiyakusenza nabo esisha verse 15 16 lapho ubana verse 16 lalelani isivumelwano azasenza nawo uNkulunkulu yebo yilesi sivumelwa amaHebrew 10 verse 16 yebo yilesi sivumelwane engiza kusenza nabo yebo emva kwalezo zinsuku yebo ngiyakufaka imithetho yami ezinhlizweni zabo ngiyakufaka imithetho yami ezinhlizweni zabo yebo ngiyilobe engqondweni yabo nezono zabo nobubi babo angisoze ngakukhumbula nansi imfihlakalo izono zabo nobubi ngeke sabenze njani abantu bangaxoxa ngako kodwa yena uthi ngeke ngisakukhumbula abantu baze basha abanye abantu maphenduke isifebe saziwa usendawo bathi ufanele thina sikakakhathali athu Jesu ngeke ngisayikhumbula izono zaso wena uthene hawu sekwakholwa nobani haleluya senze isivumelwano nokuphila izono zethu nobubethu ngeke sabukhumbula benginicela la khamba ugogo onokuphila okuphakade hamba umuntu obehlala ezulwini hayi ubehlala kuphi phela izulu lihlala kumuntu lento nje isho abantu ukuthi umbuso wakho uma ufika ngifisa ukunitshela ukuthi uthi uJesu mekhulu bathi umbuso wami uphakathi kini athi umbuso wami akona ukudla nokuphuza ukulunga nokuthula nokuthokoza kumoya ongcwele nonke nini enigcwele isiphithiphithi enesiyaluyalu khona abanye abayaluziswa into eyodwa bazalisa ingane yami akayihlawulanga ungayaluziswa yiloko wayidlwengula angithi ayiyela usune siyaluyalu haleluya mase befikile baba sesizohamba kodwa ngesingakahambi bengicela nasi isivumelwano afisa ukusenza nawo uJesu sikhona leso senzile nendawo yabafileyo sikhona ke leso dinga senziwe manje sengizosilanda baba okay hayi sengiyayeka ngeke ngisaqhubeka ngicela nje kuphela ukuthi singakaphumi mina ngiyathanda ukuthi kunikelwe kodwa singakanikeli ngicela umfundisi Dlamini woza la abantu bayinikele kuJesu kezwakala abantu bayinikele kubani senze isivumelwano esisha bese emva kaloko siyanikela